Molweni, sanibonani, ninjani? Niyaphila? Thank you so much guys, ngiyabonga maniphila nonke. Nibingelela mfowethu Mkhonza lo. Emva kwesikhashana singaveli la singabonakala. Thank you so much guys for being here. Thank you so much. Ngiyabonga ke kubo bonke abasha abajoyine i-channel ngokusubscribe. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabona la ukuthi close to 20 abasha nje abangenile manje. Uma ngibheka from my last video engiyi-uploadela, close to 20 wabantu impela abangenile ba-subscribe. Okusho kona ukuthi abantu bayayijabulela kakhulu i-content yethu kule channel. Abantu bayayijabulela kakhulu i-analysis yethu, kodwa engikubona nakakhulu abantu bayakujabulela kakhulu ukudebate ngama-topics esikhuluma ngawo la kule channel. So ngiyanibonga kakhulu guys ngokusupporta le channel ngale ndlela enenza ngayo. All those ke who are viewing my videos, ngiyacela ukuthi if ningaka-subscribe, ni-subscribe guys. Let's subscribe, qhubeke siyikhulisa i-channel yethu ephambili. Kuningi okwenzakalayo eSouth Africa, kuningi futhi okusazokwenzeka. Yingakho kufanele sihlale sikhona la, si-commenta, si-share, si-like, kodwa singathukani. Ngiyacela kakhulu ukuthi siyibambe kanjalo. Ngiyanibonga kakhulu. Hey, ngicabanga ngizohlanganisa nje izinto ezimbalwa la kule video engizokhuluma ngazo ezenzekile nje recently, njengoba bengisanyamalele nje nani ebenizibona futhi ngizibona nakwamanye ama-channel kukhulunywa ngazo. Kodwa nje ake ngiqale ngendaba yanamhlanje etrendayo njengamanje, ikakhulukazi eMpumalanga. Umkhonto wesizwe Party SG, ubaba uFloyd Shibambu, sithola ukuthi uqeda kukhipha incwadi ayibhalele uformer convener waseMpumalanga umama uMary Party, la emcela khona ukuthi aphume aphele kwi-MK Party ngoba ngeyi-19 February ubuholo obuphezulu be-MK Party buthatha isinqumo sokuthi bukhanselwe noma bucishwe ngokuphelela ubulungu bakhe ku-MK Party. Kafishane nje ngingasho ngithi namhlanje umama uMary Party uthole incwadi evela ku-SG uFloyd Shibambu emtshela ukuthi akaselona ilungu le-MK Party. Lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi yonke into ehlanganisa i-MK Party akasavunyelwe ukuthi azibandakanye nayo. Sibonile recently uye wabamba ne-rally ebeyikhompyutha nenye i-rally ebeyibizwe umama uMkhwebane oyena convener njengamanje we-MK Mpumalanga, ebeyikhompyutha ke ne-rally yakhe. Kuvelile ke kule ncwadi ka-SG ukuthi esinye isinqumo esenze ukuthi bagcine bemxoshile yikho lokho ukuthi wabamba le rally engekho semthethweni lapha bekhompyutha khona nobuholi bukamama uBusisiwe Mkhwebane eMpumalanga. So kubaliwe nje incwadi mhlawumbe abaningi sebayibonile bayifunda, kodwa nje okukhulu nakakhulu ukuthi umama Mary Party it's official today ukuthi usekhishiwe njengemember ye-MK Party. Kwachazwa ukuthi okunye ukuthi wayisa i-MK Party enkantolo ngaphandle kokuthi asebenzise inkantolo zangaphakathi kwi-MK, mangayibeka kanjalo, ukulandela ama-processes angaphakathi. Yena wakhetha ukuya ngaphandle enkantolo, okusho ukuthi ngaleyo ndlela was definer outside of iqembu le-MK Party. Yiloko nje engifuna ukuqala ngakho.
Mina-ke njengomfaka Mkhonza ngizothi indaba ezinhle kakhulu lezi. Mina ngendlela engihlaziya ngayo nendlela engibona ngayo izinto. Kungani ngisho kanjalo? Ngoba bengike ngakusho naphambilini ukuthi ngicabanga ukuthi uMama Mary Phadi uveze isithombe esibi ngaye njengelungu le-MK Party. Akabonisanga ukuthi i-MK Party iza kuqala kuye, kodwa ama-interest wakhe noma izinto ey'thandwa ney'fiswa nguye izona eziza kuqala kuye. Bengivele nginesikhalo ngendlela abenza ngayo izinto umama uMary Phadi. Kwakhona nje ukuthi aye enkantolo, vele bengivele ngikhala ngako ukuthi uya kanjani enkantolo ayise iqembu le-MK Party athi ufuna ukuqhubeka imemba yalo, kodwa ngenkani manje esebenzisa inkantolo. Okungaphezu kwalokho futhi esebenzisa inkantolo manje ukuthi aqhoqhobale isikhundla sokuba yi-convener yaseMpumalanga. Kanjani? Ukufosta kanjani ukuhola abantu? Ukufosta kanjani ukuthi i-organization engaphezu kwakho wena uyitshele ukuthi wena umholi? Uyayibona? So izinto azenzile ziye zangenza ngabona ukuthi cha, i-leadership ayikho kumama uMary Phadi. So uma ngabe sekuphuma isinqumo esinjengalesi, mina njengomfaka Mkhonza ngithi cha, besifanelekile. Unawo kamalungelo njengoba simbonile ukuthi uyawasebenzisa ukuthi uzoqhubekela phambili ku-obvious lokho abuyele enkantolo ayobika ukuthi usexoshiwe, akulandelwanga mhlawumbe okwashiwo inkantolo ukuthi aqhubeke eyi-convener and all that, but asazi sizobuka ama-developments. So yilezo nje ey'hamba phambili engithi angiqale ngazo njengamanje. Olunye udaba oluvelile udaba lwento eyenziwe i-ANC KZN nase-Gauteng, lokho ekubize nge-reconfiguration, ikubize kanjalo ukuthi reconfiguring ubuholi bayo kulama province awu-2, noma ibushintshile ubuholi bayo kulama province awu-2. Sibonile ke ukuthi i-ANC njengamanje ilande labo ebabiza ngosondonzima bayo bangesikhathi sangaphambili abake baba abaholi kulama province phambilini ngesikhathi i-ANC isayidlela amahlanga ibusa kulama province. Ibabuyisile ke yababeka la, yathi sicela niqhubeke lana agcina khona ngalesa sikhathi, nibuyise lo lwadumo lwe-ANC olwalukhona ngey'nkathi zenu. Sibonile ke KZN abantu abafana nobaba uJeff Radebe, abafana nobaba uSibu Ndebele, obaba uMabuyakhulu, Mike Mabuyakhulu nabanye babuyile impela. Sikubonile ukwenzeka lokho eKZN. Okay, kule leadership ebikhona sibabonile abantu abafana nobaba uSiboniso Duma, nomama ubani umama lo we-health eKZN, babuyile bomama uNomagugu Simelane baqhubekile. So yilokho okwenzekile, kodwa into engifuna ukuyiphawula ke nge-KZN specific, uyabona ukuthi i-ANC eKZN ayikholelwa ukuthi abantu base-KZN bavotele i-MK Party namanye amaqembu epolitiki ngoba kuwukuthi mhlawumbe bese bengasayidingi. Ithi hayi ukuthi bebangasasidingi, yingoba ubuholi thina besinabo siyi-ANC eKZN ngibona ubufeyilile ukwenza abantu ukuthi bavotele i-MK Party, ANC eKZN. In short, mawubuka le ndlela eyenze ngayo i-ANC, statement sawo sisho njalo sithi abantu base-KZN kahle kahle into ebenze bangayivoteli i-ANC ubuholi bayo, noma ukuthi kuphethe mhlambe omtolo nabanye. Kodwa iyangihlekisa ke le, ngoba abantu base-KZN banezizathu okungenzeka zihluke kakhulu kulezi uMbalula nabanye abe-ANC abacabanga ukuthi izona. Uyabona, abantu base-KZN into ebenza ukuthi bangayivoteli i-ANC ukuthi ubaba uZuma
ubaba uZuma abantu abamthandayo nabamthembayo nabakholelwa kuye uthe ayingavoteli i-ANC, ayivotelwe i-MK Party. Isimple nje lento, iqondile futhi. Yingakho abantu base-KZN bengayivotelanga i-ANC. Ubaba uZuma ukhipha umyalezo wathi ningayivoteli i-ANC kulokhu, votelani i-MK Party. Yingakho bengayivotelanga. Yayibona? Yini-ke ezoshintsha manje ukuthi abantu bavotele i-ANC? Ngoba sekubuye lama stalwarts mangayibeka kanjalo i-ANC noma le insizwe ezake zasebenza kakhulu ku-ANC before. Yini ezokwenza ukuthi manje i-ANC ivotelwe? Ukuthi sekubuye abobaba abadala e-KZN? No, akusikho lokho. Abantu abasakholelwa kwi-ANC. Abantu abasakholelwa ku-ANC le ekhona manje, ikakhulukazi o-president wayo kuBaba Ramaphosa nonobhala wayo, excuse me, okuwubaba uFikile Mbalula, abakholelwa kuyo. Yabona, as long nje phezulu kusenobaba uRamaphosa ngeke ize i-ANC ivotele. Angazi ukuthi lokho kudinga mhlawumbe ukuthi kuze kuchazwe kanjani kubantu be-ANC noma ebuholini be-ANC. Abantu base-KZN, abantu base-South Africa, abantu base-Gauteng, ngoba ngizwile nase-Gauteng ukuthi kubuye obaba uMasondo nabanye babuyisiwe impela ukuthi bazolekelela lapha. Abantu ba-South Africa abazona iphukuphuku. Abantu ba-South Africa abangeke bavote ngokuthi ubani osesikhundleni ku-ANC. Akusikho lokho. Abantu base-South Africa bafuna i-service delivery. That's all. Le i-ANC elekhaya njengamanje ukuyinikeza abantu. Yayibona? Ukuthi kubuye bona obaba laba ababuyile. Ngeke kuyenze ukuthi i-ANC futhi it's worse njengamanje. Ayisabusi yodwa phela i-ANC manje. Ayisabusi yodwa. Ukubuya kwabo obaba uJeff Radebe, obaba uMabuyakhulu, oMasondo njalo njalo nabanye abangomakade bona be-ANC. Lokho ngeke kwenza ukuthi izinto zijike bese izinto ziba right. I-ANC njengamanje ayibusi yodwa, ibusa ne-GNU, ibusa ne-DA to be specific, Grand Coalition ne-DA. So njoba ilokhu njani i-ANC ibusa ne-DA sekuzoba worse ngoba manje abantu basacasulwa nje kwayikhona ukuthi i-ANC ithathe abantu abanjenge-DA abafaka endlini zombuso. So abantu bakliye nge-ANC ukuthi ayisena direction. Into esemqoka njengamanje ukuthi i-ANC ayina direction. Ukuthi kubuye ubani esikhundleni, ikhishwa ubani, kureplacewa ngobani, it doesn't make any sense. ANC is over. It's over nge-ANC. Ngeke kusize lutho. Yiloko mina ngifuna ukusho. It's over. Ngeke kusasiza ngalutho. Ubaba uZuma wawukhipha nje kanye umyalelo wathi from now on South Africa votelani MK Party, and abantu they did that and they are still going to do it nango 2026 kanjalo nango 2029. Usekhulumile umsholozi. Yiloko nje ngifisa ukusho ukuthi lama reconfiguration ebenziwa i-ANC noma ukushintshwa kobuholi be-ANC e-KZN nase-Gauteng kukuthela nje amanzi umhlane wedada kubantu base-South Africa. Bayazi ukuthi bahamba ne-MK Party manje. Konakele kiwa phambili. Khohlwana ANC, yilokho engingakusho. Ngiyadlula lapha. Umkhonto wesizwe Party siwubonile uqhubeka nokulungisa indaba yama structures. Wenza ne-induction kulawo ma structures. Babafundisa i-MK Constitution ukuthi kumele ilandelwe kanjani, izinto zenziwe kanjani ku-MK Party and all that. Ake sisukumeni ma-MK amahle sonke sishayele u-SG wethu ubaba uFloyd Shibamba izandla nabo bonke ubuholi be-MK Party asebenzisana nabo. Kuyasetshenzwa ku-MK Party njengamanje, konakele kakhulu. Sibonile ama-province ediwe manje la kufakwa khona ama-structures. South Africa yogcina kuphelele kancane kancane ngoba besibonile before ukuthi ubuholi bebufakwe eMpumalanga nase-KZN, kodwa ke sesibonile ukuthi
namanye ama-province a-ediwe manje kuvelile boLimpopo ngazi noma nabo North West yini sekukhona ama-structures lapho kuyakhiwa uyakha u-Secretary General wethu uyaphambili. uFloyd Shivambu is an asset kwi-MK Party njengamanje. MK Party uyasebenza loya muntu kakhulu futhi. Ubaba uZuma bafethu ake simshayele izandla ngokuthi asilethele uSG Floyd Shivambu. Futhi angagcini ngokuthi amlethe amnike le position yokuba uSG. Uyayazi into ayenzayo uFloyd Shivambu. MK Party njengamanje iyaphambili. Sibonile ne-Youth League ye-MK Party ama-structures wayo ayakhiwa sikhuluma nje. Ngiwa phambili. MK Party is going to be a force eSouth Africa. Izoba i-force, izoba nzima kakhulu ukubhekana nayo. Yilokho engakusho nje. Uma ngabe ungakakuboni lokho manje, lindela ama-elections ezayo la uzobona khona. MK Party all the way. Siyabonga nje kakhulu ukuthi ubuholi bethu ngempela benza konke lokhu ngenjongo yokuthi eSouth Africa kube noshintsho, umuntu omnyama aphume ebugqilini nasenhluphekweni. Siyabonga Msholozi nge-MK Party, siyakubonga nangobuholi bakho osebenzisana nabo, ikakhulukazi njengamanje uSG wakho uFloyd Shivambu osebenza kanzima ukuze iqembu lomkhonto wesizwe party liye phambili. Ama-structures e-MK Party ayakhiwa ene sizolekelela thina esilapha kwi-ground ukuthi onke ama policies and all everything e-MK Party kufanele yenziwe, sizolekelela support la singasupporta khona kwi-implementation, because into ebaluleke nawo konke akusiphepha, akusile constitution ukuthi njoba ibhalwe phansi nama-policies abhalwe phansi and all that, manifesto ye-MK ibhalwe. Into emqoka ukudlula konke implementation of everything ebhaliwe. Yingakho thina esilaka ku-ground seyibiza ngama-ground force esigijimayo la, singena umuzi nomuzi, sehla senyuka, silekelela umphakathi edingweni zawo, sizokwenza sure ukuthi lezi zinto uMsholozi afuna zenzeke ziyenzeka. Yayibona, uma ngabe ethi uMsholozi ufuna ukuthi sibe part and parcel yokuthi kuliwe nobugebengu emphakathini, MK Party izokwenza lokho. Sizongena kuma-program anjalo. Uma uMsholozi ethi asingene kulekelelwe intsha ukuthi inaka isikolo, kunaka imfundo, abantu bathole i-education, sizokwenza lokho, sokusupporta konke lokho futhi. Kuningi bafethu esizokwenza ukulekelela ukuthi implementwe konke okushiwo uMsholozi ne-leadership ye-MK Party. Yiloko nje kufanele sikwenze. Yingakho kungafanele ukuthi sibe baningi ekukhulumeni kuma-WhatsApp group e-MK Party amaningi. Abaningi bakhuluma kakhulu lapha bafethu. Ake sibe bancane kula ma-WhatsApp group, sibe baningi emgwaqweni siyosiza abantu, senze izinto ezidingwa abantu. Yiloko nje engikucelayo. Okokugcina sengiphetha bonke labantu abakhethwayo kuma-structures e-MK Party, nationally, provincially, kuma-district, sub-regions, sub-regions. Uma nje labo bantu sebekhethiwe bafethu, asingabe sidispute, asingabe si-arguisha. Let's rally behind them, let's support them. Asisebenzeni, sisebenzele umkhonto wesizwe party. Ubaba uZuma ngeke aze asinike MK Party bese silindela ukuthi yena senzele konke. Nathi asisukumeni simlekelele i-idea yakhe ingene emphakathini, abantu babone ukuthi ushintsho kahle kahle lisezandleni zethu. Fanele senze abantu bakubona ukuthi akumele silindele ugovernment, ngoba even noma isi-government MK Party abantu akufanele balindele ukuthi bazokwenzelwa i-government. Kufanele abantu balindele ukuthi bazokwenza izinto ne-government. Together with the government, they will do things for the communities. Yilokho kufanele abantu baka-understand. So nje sengiphetha ngiyacela ukuthi siku-understand lokho futhi support i-MK Party konke lokho. Umfowami Mkhonza lo ngiyanibonga kakhulu. Please share, subscribe and comment. Thank you so much guys.